talk too early. Oh, Indaba, talking my business Yesintu. Nazo zonke indaba zabasha. It's Wednesday namhlanje from 7 to 8 is discuss Indaba Yesintu. This is what we are on about. Ungafona ku 031-537-3000. Lohlelo we are streaming it ungalithola kwi-app Gagasi FM and kunama podcast as well. That's where we discuss izinto ethinta ke isintu. Now njoba sikhuluma kanjena nje unokuyibuza ukuthi izinto zihamba ngendlela yini, say right injani future yami, or mhlambe khona ukubonayo ngazi ukuthi kunuka santangwana with your life. It could be ukuthi mhlambe idlozi lakho ilona likubambele ukuthi izinto zenzeke, or kukhona isenzo wasenza so it's payback time. Angeke wazi unless ukhuluma ke nale ndoda engihleli nayo okuyiyona ezocacisela konke ikhanyisele ngempilo yakho. Siyahlola ke now live. Yes, this is technology ukuxhumanisa ke nezinto ke zesinto. Welcome to Khehlelezi now. Uzoba nathi just ukuthi uqale akuhlolele ku 031-537-3000. Ndumane sekumukele Gagazini. Ndumani yadumezizweni sihlahla somdlebeni ndela mzimba bhejempheje mfazo nempandla hliziyo zamadoda ayibomvu. Neba setete ndaba senyimba nemkhonto kwazi igazi ndaba ikhala amanzi dictionary ndaba ititi umndeni. Ngalunywa inja ngaphethe nduku ngathi ngiyakha kwabhidlika ngathi ngiyafulela kwanetha. Ngibingelele Alex, ngibingelele nabalaleli beGagasi. Sanibonani. Nawe umbuzo ngiyazi abalaleli bazofuna manje ubahlolela. Kwenze kanjani mangabe umuntu uzombonela? Is it ipower yakho amandla akho kwazi ukumbonela noma kudependa kuidlozi lakhe? Ngikusho lokho because uyuzwa abanye benu bethi hey khona umuntu okafike nje ethi uzocela usizo kuwena uthola ukuthi uyamsinda. Isebenza kanjani leyo nto? Okay, ibalekile lento but Alex ukuthi umuntu mayisuka ekhaya akaka ayemsamo wakhe ayophahla asho ukuthi ngizovuka ngekubaqambe bamanga ngesizulu babizwa kanjalo. Yes. Usuke ephahla ukuthi idlozi lakhe nelakithi li connect. Isikhathi esiningi leyo nto yenzeka uma engaphahlanga noma mayifika la ekhaya ngisinde. But njengoba ngisho ukuthi mina ngikubuyisela back to lento yasemakhaya. Awuqale nansi impepho la ekhaya ukuye lapha yana empepheni. Kodwa mina mangizoza la eGagasini yimo kumele ngiqale ngempepheni. Ngiyobika empepheni emakhehleni ukuthi ngizothatha uhamba ngeGagasini. Ake ningembulele umuntu makafone eGagasini ngikwazi ukumbona. Noma kuthiwa ngikuphi komphumsakazi kodwa ngiqale ngisho kanjalo noma ngisesontweni ngisho kanjalo. Kodwa khona yes kuyenzeka ukuthi umuntu mayefika athi umuntu ayi cha uyangisinda ngoba idlozi lakhe mali blockiwe. Ngoba kuyenzeka idlozi lo muntu li block ukuthi noma engaze yohlola kuphi into zakhe zingaveli ungabonakali lutho. Yeah, so idlozi lakhe kube lona elimrapelayo. But kungenzeka futhi nami ukuthi ngihambe ngiyothola umuthi wokuthi ngisho umfundo angaya kuphi ukuthi bayombhekela kuvele nje kungacaci obamtshela into wrong ikhona leyo nto. Yes, there is something like that. Uyakwazi ukuthi wena uhamba ufike bese maybe usebenza insila kamfundo ukuthi umfundo mayeke wathi uyobheka izinto zakhe akuvele omunye wakubo. Kube ngathi uwenza lezi zinto ezirong kanti uwe lento idivertiwe manje sesisebenzisa isithunzi sikamfundo ube siyona semqhatha nawo ukuthi akuhlale kuvela yena ngaso sonke isikhathi. So lento iyenzeka umuntu uyamblocka ngomuntu especially nje ngamanzi. Yes. Angeke ngibatshele. Oh okay. Sure. Umfundo ke is the producer yalolu hlelo lo yengenza ngaye iexample. Asathe ke nangu Anonymous oqala ezinqoleni. Anonymous sekumukela kwiGagasi. Anonymous? Alex, naku Dr. Khehlelezi. Yebo siyakumukela sisi. Bengicela uDr. Khehlelezi angihlolele bandla empilweni yami angazi ukuthi kwenzakalani. Nginamapati ngisemsebenzini nje bahlezi njalo bekhona into ongezakalile. Alright, imake siswami. Imake. But Alex lo sisi uma ekhulume ngena manje. Uthi umoya ingcwele sisokokuqala kunenkinga eyenzeka ekhaya kini. Lento mayenzeka ngo2015 kwakumhla ka25 November. 2015 25 November. Kukhona into sisenzeke ekhaya kini njengomuntu angathi angaze mafama ophuma kuona uphuma kuphi sisi. Kunenkukhu emnyama
okwakufanele kube sengathi abantu bageza ngayo ekhaya noma kunethunzi abaligezayo angazi noma kwashona umuntu yini ngo2014 ngoba kunenkukhu okwakufanele isetshenziswe lenkukhu yagcina ibalekile yaduka mayiduka sisi lenkukhu yangathi yathathwa yasetshenzwa kwabizwa igama lakho phakathi uma silandela ngomoya ongcwele njengamanje ngibona ubekwa amabala njengengwe nomuntu angathi njalo makwenzeka izinto uwe hlala ubekwa phambili kuthiwe uwe owenza u1 no2 uthi umoya ongcwele kunecala elisazokuvukela sisi lokuntshontsha kuthiwe kunemali elahlekile wena osolekayo kune cellphone obekufanele liduke kube sengathi igama lakho liyathinteka kuthiwa wena waze wathi umoya ongcwele ngizwe kube sengathi usolwa nasendodeni yomuntu noma wasole emadodeni abantu wathi umoya ongcwele ikhona into eyithunzela iminyama kodwa ehlanganise nonyongo yenkukhu eyiyona ekhona ehamba ikulandela manje mamkhulu yazi ukuthi manje emsebenzini lahlekile imali andikuthi mina nefoni elahlekile kuthi uyimina lalela angazi lutho mina ngaleyo lalela sisi lento akuyona into ezolunga manje futhi akulula ukuthi lunge kuyomela ungisize sisi ngelinye ilanga mawuthola isikhathi ufike esontweni leli lasekuseni kunesonto elingena ekseni leli labantu abagqoka amasudu nabagqoka ama high heel ufike kulona uma ufika sisi wami ungiphathele intambo emnyama uma ungiphathele intambo emnyama kunento engizokwenzela yona mangikwenzela yona leyo nto ngizokutshela uthi emfuleni ufike uyenzeni kunabantu okufanele uyobaqalekisa ebengizobabiza kodwa ngiyobabiza mangifika la mawufika usufikile kumina uzwile Ngemkhulu ngezinto ngoba senginena ngisho kuye emsebenzini awuyeke umsebenzi sisi leyo nkinga obhekane nayo ayingangawe inkulu kakhulu ayiveleli wena wedwa bonke abantu bakini bavelelwa amashwa abanye bazoboshwa beboshela into abangazazi ngisho bayojika ngisho nasejele beboshela into angazazi leyo mpinkulu buya kimi sikuthandazise sisi wami mahala okay no kuzolunga sikufisela inhlanhla dadewethu all right siyabonga usanda kusijoyina sinodokotela uKhehlelezi siyahlola uvela ufone just nje ukunikeza ukuthi ezungena uye ethi kufanele nje uthi ukukhuluma 1 or 2 so that the connection izodonsa yeah mhlambe nje ungasho ukuthi ufusa abhekeni mhlambe kwezempilo kwezothando kwezomndeni kwezomsebenzi kwezebusiness njalo njalo right ngiyithatha uqalo Queenstown qalo Yebo mthakazi. Yes Qalo welcome to Gagasi sakubingelela. Siyabulela tata uqalo ligedayo. Yebo bhuti siyakumukela. Ngicela uDr Anhlole. Ahlole yini into yasekhaya into yemali into yebusiness into yothando. Ngicela ngihlole into yasekhaya nasemzimbeni wami. Okay lalela ke bhuti wami uthi umoya ongcwele okokuqala mawungena la kukhona impahla yakho ijini eyayikade imnyama eyalahleka ebesiyoyisho ngegama ngelinye ilanga eyalahleka le jini mayilahleka noma ibhlukwe elalahleka lalahleka ngonyaka odlule 2019 ngoApril masibheke ku Good Friday kunempahla yakho oyigqokayo eyanyamalala ibhlukwe uthanda ukulinxiba ixesha elininzi lalahleka uma ngilandela ngomoya ongcwele uthi umoya ukhona umuntu okufele ngimfune lo muntu mangimfuna bhuti okusebenze kakhulu waze wasebenza into engathi iyinsimi noma igadi njengomuntu angathi kunendawo kube kufanele kube sengathi ifuna ukuthathwa ezandleni zabantu bakokwenu kube sengathi ifuna ukuthathwa abanye abantu ngoba namanje mawusathi uthetha nami angazi ubanwa inkosi noma okwakunobukhosi ekhaya kini ngoba kunesikhundla wena ofanele usithole njengomuntu angathi ugcibela na uphatha abantu noma uphatha abantu kwenye indawo wathi umoya ongcwele njengamanje ngibona uvukelwa abantu wena unentshaba njengomuntu angathi abakufuni kunento lala naye ebusuku evuka kube sengathi yakuthinta wena wathi moya kunaloluvalo lokushayayo njalo ebusuku uma uphaphama ushaya uvalo olunzima wathi umoya ongcwele mawuthi wakhumuza umuza wakheki awukhulume nami ngizwe Yebo kunjalo Dr. Awumbuze Alex uthi kunjalo usho izinto eziningi ufika wakhuluma indaba yokulahleka kwejini nanokuthi wena uyisikhulu esithile uzoba isikhulu ikupho kunjalo kulento ayishoyo into endivaka ukuthi ngiqonda yileyo yobethwa livalo ijini lo kanye zange ngiyiqonde kakuhle lento baba ngo last year ngonyaka odlulile kunebhlukwe owawulithanda elagcina linyamalele lento mayisetshenzwa ngibona uphaphama ebusuku
kunqama kubuthongo kwesinye isikhathi 1:20 kuya ku 2:20 uyavuka ebusuku uvalo lukushaya kabuhlungu namanje njengoba ngikhuluma nawe luyakushaya oluvalo lukushaya njalo ebusuku lusetshenzwe ngensila eyalahleka kuwena. Ya lenthoyo doc ngithi inoba injalo kanye ngiqaphele kakuhle lebruko manje ngingumuntu omdala okanye ngiqaphele kakuhle. Akunankinga uyofika kumina. All right. Okay. No, kuyezwakala 0315373000 watching this show ku YouTube kunamanye previous shows. Mungayithola ku YouTube uyithola ku app CFM ama videos and ungakwazi nani ukuthi mhlawumbe ukhalela idata kanje uvela uyilalela njengoba injalo ngokuthola podcast mawukuthi ikuphunyukile. Sino Khehlelezi uyakuhlolela lungisani eNewcastle sekubingelela. Ngibingelele Alex ngibingelele nakundomandumane ba. Yeah. Sure. Ngizani niyaphila? Yebo siyaphila lungisani. Hayi siyaphila manje ngisacela ukuthi Dr. Khehlelezi akangibhekele manje empilweni Alex ukuthi ngishosha amaphupho manje ngiphupha ngisesontweni lasekuphakameni ngiphupha amanzi. Emake mawusuthi ohlushwa amaphupho uqedile ngizokutshela kunye. Uthi umoya engcwele angazi but Alex noma ngasho igama ngeke ngisho isibongo ngizosho igama lomuntu kodwa isibongo ngeke ngisisho. Yeah, masibongo ukwenzela ukuthi ngeke ngisisho ukwenzela ukuthi noma engibopha ngithi baningi labo bantu. Kunomuntu okuthiwa angimfune abathi igama lakhe uSicelo. Angazi noma uke waba ne close friend abathi uSicelo. Uyangizwa bhuti? Ngiyabuzwa Dr. Lalela ke. Uma sikhuluma ngalomuntu abathi uSicelo engimbonayo ovelayo. Kukhona into bhuti esetshenzwe ngomqhele. Uma kusetshenzwa ngomqhele kahle kahle bekuvalwa idlozi lasekhaya koma wakho ngoba yilo lele linamandla. Angazi noma uzalelo emshadweni kodwa ngibona ubaba engaphelelisanga izinto kahle. Kukhona umuntu ongacacanga okwakufanele lotshole kwenziwe yonke into kodwa shode ngokuthi awucaca esigcawini wathi umoya engcwele kumanje baba into zakho maziloko zikubonisa emva ekuphakameni kufanele zikubonisa emva ekuphakameni ngoba kunekhehle elalikade lifuyile baba eladlule emhlabeni elikwembethe njengamanje wazalo embethe wena kunengubo eyiyona emhlophe kufanele ngabe siyayembula kodwa mawuzoyembula ungayembulwa umuntu njengokhehlelezi kodwa uthola umuntu osebenza ngokuphaka amanzi asekuphakameni kube uyena umuntu ozokusiza noma osebenza ngemuntu ongathi usebenza ngobshembe kanti ahambe kube uyena ozokusiza ngoba uma uzohamba yekhehlelezi noma uhamba yekwenyanga ngeke ilunge lento yakho ifuna ukuthi lento yakho isetshenzwe ngendlela yasekuphakameni bese ithi danke enkosini ngoba vele idlozi lasekuphakameni lihamba nani isikhathi esiningi lona lelo kufanele ukuthi ngabe uthola nisho nembuzo emhlophe bese ngathi unyukela phezulu uyohamba uyosizwa khona angazi noma uke wayohlola yini kumama kodwa qobo sebenzisa into engathi ukuthandaza kodwa uthi mayihlola gqoka inansuka yasekuphakameni ngoba kukhona isidalo esikuthandayo noma esikhonzile ngididwa ukuthi kuthiwa ngifuna uhlengiwe angazi noma ikhona intombazana abathi umahlengi yini kodwa qobo ewakwangathi nawe ufuna ukubamba nayo noma nibe ku relationship kodwa eyayisabatha ngoba kunosiso kufanele simbuyise empilweni yakho owayithandaze namandla ekuthandazeni owahlukana naye ohamba hambe kube sengathi uyavela iphi obeyibonakalisweni zakho kunjalo dokotela khona lalela baba kuyofanele ukuthi uzame ukuthi uye kuphakameni uthole imbuzi emhlophe enganabala uma uyakhona uthole nemali ewu60 ama 100 kuphela ngoba vele noma ungazi ukuthi uthatha ishortcut uza kumina uze ngokuthi ukhehlelezi udumile ngeke usizakale into yakho iyoqaqeka phezulu bayakukhomba abantu bakini kanti kunale ntombazana futhi le ngiyishoyo okumale siyibuyise futhi back empilweni yakho ukuze into zakho iqaqe ngoba ngiyakubona uyakha kuyabhidlika ngoba khona vele Dr. umuntu ozalele khabo malume ngisho njalo kwena sengishilo izinto sengishilo impela yeah into engifuna ukuyithola lana wena lungisani unayo umngane onalelo gama noma umuntu omjwayele uSicelo uSicelo lo ukhona umuntu engimjwayele Dr. Okay no all right okay sure no siyabonga it's 1922 indaba ikakasini 0315373000 so manje awusho ke Khehlelezi njoba ukanje asisike uSicelo lo ulaleleke yabona ke into emnandi ukuthi angilishonga isibongo sakhe ngisho igama mangisesigodlweni ngoba sisuke siwu2 neclient ngibasho ngisho baze baba u4 igama nesibongo imbekele nokuthi ugqoka kanjani ngoba sisuke uyena abantu abasuke bezekimi noma esontweni ke sinsikhathi mabezile esontweni angithi nginamasonto awu2 kunaleli lingene ekseni ngo7 leli lifuna ukuthi abantu bayigqokele nje kahle elabasindiswa naleli lasezayoni elingena ngo11 hayi ke mawukulelo impela mangicaphunile ube nenhlanhla ngihlala kuwo nansi question la
if umuntu efika uyakwazi nje obusho ukumbonela ukuthi ubani omenzani. What about yena ke uclient mayefika ukuthi wena uwenza ububi okunje kunje, is it always one way ukuthi uzomtshela izinto ezimenza kabi but ububi ke yena abenzayo isithunywa sikhanyisa even yabona but Alex lokho ngabe kuthiwa ngelinye ilanga uhlale thatha isikhathi nje ubheka uYouTube wami ungena uthi Dr. Khehlelezi kuYouTube ubuzobona esontweni mina wenza okuhle wenza okube anginankinga ekugcineni mawuzeke ufuna ukuzosizwa yeah and worst part masu2 ngihlala ngibatshela amantombazana ukuthi wena ubona into zakho ugcwele izandla zakho zigcwele igazi uyikhiphile izisu kakhulu siwu2 angimhlaza ngithi sekukuyena inkabi idlala ifika kimi ngithi ubulele nje wena ubulela abantu uhamba icala ubulela avume ngoba siwu2 kunalento private between mina neclient confidentiality angixoxa into yeclient ngaphandle so simayivuma siyaqhubeka. Okay. Inumber 031-537-3000. Yona number ke leyo 031-537-3000 and Khehlelezi uyahlolela live on Gagasi FM. Sengithatha ucebile kwakhumalo eDundee. Sawubona ecebile. Yebo, but akasemnjani. Siphilile kunjani kwena? Siyaphila, bengisacela umkhulu angingibhekele. Abheke ini sisi umshado, uthando, impilo, ukugula, umsebenzi, business, ikhaya. Umshado, impilo, umshado, umsebenzi ya. Okay. Right. Siswami ngelinye ilanga awuhambe ubuyele ekhaya kuboka malumakho. Uma ufika uthole lento ezinkukhu, wenze into ezitiye, wenzele ugogo ozala umama. Uyangizwa ngithini? Uma ngikhuluma nawe njengamanje sisi kune miscarriage eke yabakhona kuwe ungangizwa kabi angishonga ukuthi abortion ngithe kune miscarriage kwake kwachitheka something even though wena ngazi kodwa I see into yake yachitheka. Listen to me very carefully. Lento sisayenzeka nga once yenzeke twice. Ngibona umfana nentombazane omunye usesandleni saka right omunye usesandleni saka left. Labantu bahamba nawe sisi njengamanje I see ama opportunities aloke vela empilweni yakho but makufanele usayine something down kunento ebuyela emva. Uma sikhuluma nawe sisi manje ngididwa ukuthi kukhona into ezikhuluma ofanele ugcina ungene kuyona wena kakhulu njengomuntu angathi kunomuntu ongabuya uyangimangaza lo muntu ngoba owesilisa ongagcina sethi thina izinto zethu zingasilungeli ingoba ulo sisi noma kanje unukwe ubuthakathi ngoba kunohlanga olubi owalifakwa wena ulele ebusuku bethi bayakuthwebula kungafanele ukuthi ulotshole mawuthwena asibheke ngezomshado bekufanele kube sengathi awushadile wena noma ulotsholiwe kube sengathi ukhona umuntu okwakufanele kube sengathi uyabuya ekhaya naye uzama ukuzothembisa agcine baleka njalo wathi uMongcele irelationship yakho ngiyayibona ihambe ibe nama full stop ube sengathi yama iphindi yaphambili awukhuluma nami ngizwe sisi. Yebo mkhulu cha kuba ngizoqala nje la ama relationship lo muntu enginayo njengamanje owesithathu kulaba abawu2 sengazana nabo bebethembisa ukuthi bazovela ekhaya egcina ingenzakalayo nakho ke lokho kuyimelo yesisi kodwa ngangazibona ukuthi ngikhulelwe sengike ngakuzwa before. Mina sisi ngikutshela ukuthi lento iyenzeke twice not once twice. Ngibona ama miscarriage awu2 kuwena umfana nentombazane ukuze sisi lento ilunge kuwena kuyofanele uthole lezi inkukhu ezimbili eyesilisa nesifazane zibe mhlophe lezi inkukhu sisi masithola lezi inkukhu ebese sithola impahla zentombazane ezengane yentombazane nempahla zengane yomfana ebese ngathi lezi zinto siyayibusisa bese kube sengathi kusibasa amakhandlela ulaluwa layitile ukhulume kukhona sisi umsebenzi omhle ozokuthatha lo msebenzi uziyofika endaweni yase Newcastle la ozo relocate uyosebenzela khona angazi noma you have a friend noma unomuntu okude ose Newcastle ozokuzama ngibona ubizwa kuthiwa woza ngapha eNewcastle bese ngathi impilo yakho ila yoqala ishintshe khona. Yebo mkhula ngicela ukuba mkhula ukukhulike nje la ekhaya komama komalumakho yes okay ngoba yebo siyabona no khona bufuna ukusho khuluma sisi. Bengifuna ukusho ukuthi ngoba ukhona usisi waseMaritzburg ebenzisa umsebenzi into yakhona nakhona
Ilokhethu uzongifonela kube yiphelela kanjalo. Mina sisi umsebenzi enguphasisayo futhi ozowunikwa umsebenzi wase Newcastle ozowuthola Utrecht angazi ikuphe Utrecht yakwazi Utrecht ngazi ngegama yes kune phone call umngani wakho ozothi na umsebenzi bese ngathi uyosebenza khona okay ubuye ufone mhlambe masiku open line kanje usitshela ukuthi athina ama developments yeah yebo. All right, siyabonga kakhulu. Mangaleke uDandi ko Greytown ungasibamba ku 88.6 noma ke ku 107.9. Ngiyabona but Alex kwesinye isikhathi obubatshela ukuthi siyafisa ukuthi abantu bake basho ukuthi ukhehlelezi bahlolele kanjani. Sike sithole that feedback ukuthi okay wangihlolela into enje yenzeka noma yenzekanga because siyayifuna into efana nale. I'm always interested ngempela ekutheni even nakuyise Indaba I always say ukuthi usinike feedback ukuthi ikhambe kanjani. Exactly. Yeah. Okay. So nakhona manje ungafona right now and usinikeze ukuthi mawukhehleleze ke wahlolela previously oke waya kuyena particularly mayela kwindaba yini eyenzakele 0315373000 usanda kusijoyina i-app yethu allows you to rewind but uma ufuna ukulalela show from the beginning ungaya ku-app le uye kwi-podcast or uyibukeke ishow ngaseqaleni kuyona i-app kunama videos or ungaya ku YouTube uzosithola futhi emnambethi anonymous Sanibona, njani? Sikhona anonymous, kunjani kwena? Blackboard. Yes sir. Hayi, nami ngithi angangithinde ubaba uKhehlelezi la izimfihlo. Mhlambe ukupha ngakubona kimina ngokwempilo nangokuzinga ukuthi kuhamba kanjani. Impilo na kwezezimali. Into engihlekisa ukuthi ukukhuluma kwakhe ngathi uyayishintsha ivoice angathi akuyona ioriginal voice yakhe le. Yeah, miyeko anonymous. Anonymous. Ungihlekisa ngale nto kodwa ke asihloniphe lokho ukuthi ke ivoice yakho I right but uyayizwa. Hayi khona kunjalo mntakama. Sure. Okay lalela ke bhuti ngelinye ilanga kuyofanele ukuthi ngoba nawe uyahlonipha ivoice yakho uyayihloniphisa kanje izinto esiyozisho la uyakuzwa lo muntu ofuna ukuthi angakuzwa uyakuzwa relationship wise angiyiboni into yakho iqhubeka yaphambili ngikubona ulima endaweni eyodwa ugandanga endaweni eyodwa awukwazi iprogress ayiphambili kunalokho uhlehlele emva uma ngikhuluma nawe njengamanje baba ngibona a lot of enemies kunento ethinta irank noma kunento ethinta izinkabi zaserank kunedaba olihlalelwe phansi kwangathi luyakhulunywa kakhulu lwaze laphathi igama lakho wathi umoya ongcwele uma ngiloke ngikhuluma nawe baba ngibona izitha zikuvukela ngibona umona kodwa ovuka uziyothinta abantu abangani engithi nami ngiphanta nabo noma ngihlanganisa nabo impilo wathi umoya ongcwele bakujikela labantu uthe umoya ongcwele njengamanje kunohambo baba obekufanele ulithathe wena ngolosihlanu noma kune distance noma indlela obekufanele uyihambe uye khona ngolesihlanu la mfethu kufanele uye khona wathi umoya ongcwele ake ngikumise ngithi mina ume kancane ngoba namanje kunento okufanele kwehlele ngolesihlanu ngezikhathi zabo 4:30 ntambama kube sengathi uthwalelwe esibhedlela ngoba umuzi wakini uyaphela umuntu ongathi wena ongathi uzama ukuvusa ikhaya kodwa manje ngibona izinto zibuyele emva kodwa okuningi ngoba ivoice yakho uyayihloniphisa ufuna singakuzwa sizokhuluma usekhona anonymous Ngikhona moyeni. Oh okay all right manje ubuyuthule ngingazi noma mhlambe usulahlekile yini usayitshisa lento izwayo Ngiyayitshisa ngokwethu. Oh kodwa ke njengoba khona indaba ze rank ivele umkhakha ongakona lo Kunjalo. Okay unayo mhlambe follow up question bengizothi Alex asihloniphe ngoba uhloniphekile naye ake sithi ngoba seze wangithola egagasini bengimhighlightela ukuthi ngiyambona uzoza kumina ngasese and mayiza kumina vela ngeke asalayina mayifika kumina uzoza ngqo straight kimi sekulula yeah Kunjalo. Oh okay Ngiyabonga kakhulu Prof. all right wonke umlaleli wethu uhloniphekile la oh sorry I'm so sorry hayi ubutho sembonini sure it's 1930 ukindaba egagasini 0315373000 siyahlolela namhlanje sikhuluma indaba ezesintu uyafona nje ku 0315373000 ngizoyiphinda 0315373000 khona ke wayisho Khehlelezi you said ukuthi abantu bayeza esontweni yeah
and I notice ukuthi uhlala uthi umoya ongcwele kimi yini umoya ongcwele noma imoya le ehleli kuwena isebenza kanjani lento uzakhumbula but Alex ukuthi mina ngiyinyanga ngiphinde ngibe umfundisi angikufihli lokho ngicontrola abantu bakithi abangasekho angicontrola uJoshua noma uMoses angibazo Moses angimazi uIsaiah angimazi uJoseph angimazi angikhumbula iBhayibheli ikhuluma ngokuthi ngokuka Shaka 7 ngokuka senza ngakhona ngokuka Credo mutshwa ngikhuluma abantu bakithi abaseAfrika benza imangaliso okasosobala abantu abenza imangaliso njengoJesu alikaze likhuluma iBhayibheli ngalokho so mawusuke uthi umoya uthi umoya ukhuluma an angel phezulu ezulwini uma ngithi uthi lo muntu kimi kukhuluma idlozi ngaleso sikhathi umkhulu okhuluma kimi ukwazi ukukhuluma kimi umkhulu ngidrive imoto athi lalela manje thathi off ramp kunabantu abasendleleni kanje abazenza amaphoyisa abazokumisa bese bekunika inkingi phuma la okay ayicacile ngikuthwala nawo eNewcastle shosho thwala sanibona futhi njani futhi Alex yes siyaphila mfethu njani wena ngiyaphila nami ngifuna ukubingelela nomkhulu la uKhehlelezi njani mfethu siyaphila Khehlela mina njani sikhona mfethu bengisacela ungibhekele into zami ayihambe kahle ngokomuzi nangokwempilo okay ikuphe endaweni buti abathi seBloembosch Blabosch yini leyo ikona indawo ethize Blabosch do you have a friend endaweni abathi seBloembosch or do you have a close friend or a girlfriend ngasho maybe uhleli nomuntu wakhe okay do you have uke waba nomuntu okwi relationship nawe noma a close friend osendaweni abathi seBloembosch no okay lalela ngibona udayiswa uma udayiswa umuntu osendaweni abathi seBloembosch uthi umoya engcwele kimi kukhona umuntu abathi usane oyintombazane obekufanele kube sengathi uthi kuyogcina mina ekugcineni ufuna ukukulaya lo muntu wathi umoya engcwele kunenkingo sazongena kuyona mawungena kuyona kanti inkinga okube yisetup ngididwa ukuthi Khehle uyindoda ezamayo there is a business akade kufanele uzama ukuyivula uthi nami ngifuna ukuyovula iCK document nami ngifuna ukuyiqalela into yamanje yomsebenzi wezandla ngabona uhluleka izinto zonke othi uyazenza zashona phansi wathi umoya engcwele kukhona into baba ehambe kube sengathi ideal ethinta imoto phakathi obekufanele ifake igama lakho kube sengathi namanje nawe uyoshisa impepho uthi ngiyabonga emsamo kodwa ngabona yonke into ireverse ibuyele emva ngibona ijele kuwe njengomuntu angathi leli jele malibuya uzoba umuntu ongathi ubusuyidefender nawe ungathi uya-attackwa wathi umoya engcwele kukhona into okufanele ibuye kube sengathi namanje kunabantu abaganga ngawe uthi nongeke nidlale ngami kanjena wathi umoya engcwele awuzame Khehle ukuthi uthi njalo makushaya ikhathi zantamba bese endlini ngoba kunecala elizombula ingubo bese liyangena ungene enkingeni ngoba bayakusukela abantu ngaso sonke isikhathi Khehlelezi Khehlelezi ngiyakubona konke lokho okushoyo kodwa ke khona ibhizinisi ebengizama lemoto futhi lalela suka lapho I see mangiloke ngithinta leli business ngiphinde ngithinta le moto ngibona urojwa kodwa mawurojwa uthi ngeke ningenza inyoni ngoba ngiyayibona yonke lento bese ufuna ukushaya abantu yazi ngibona mina uboshwa kodwa uboshwa ngoba bewuthi uyayidefender nawe uboshwa befuna ukudla imali yakho wathi umoya engcwele suka lapho ungabi sasondela lapho Khehle Thank Khehlelezi okay amen 1938 this is Gagazi Indaba sibona Indaba Yesintu njalo from 7 to 8 masuku lesithathu and uhlelo lethu likhona even on the digital platforms Gagazi FM na kwi app Indaba sabone Gagasini anonymous yes anonymous Ngicela udokotela angihlalele kanjani ngempilo nje yonke yes siswami ngingalisha igama namhlanje umkhulu ufuna ngikhuluma manje ngingalisha igama sisi yes okay
Do you have a friend by the name Slee? Slee. Umuntu, a close friend, simjwayele lo sisi siyahlala naye, but she's not my friend, but sometimes yeah, siyahlala nje. Anginandaba naye, akanandaba nami. But mina ngijwayele ukuthi akanandaba nami, but mina Khehlelezi ngithu nendaba nawo. Igama lakhe uSlee. Bambiza kanjalo lo sisi. Kekho ngimkhumbulayo. Lalelake. Uthi umoya ingcwele sisi wami, kukhona into ezawenzeka empilweni yakho maduze. 1212 sisi, ngibona mina uaccuswa ekuthatheni indoda yomuntu ngoba vele kunala usuke wasolakala khona ukuthi wena ujolile nendoda eshadile. Angazi noma ngangekho noma kuyiqiniso noma kuyiqinisele kangakanani. Uthi umoya ingcwele kunenyanga wena ohanjelwa kuyo manje. Njengomuntu angathi uma ngikhuleka manje ngiloke ngikhuluma nawe ngibone ebusuku ukuthi mawulele uphupha ulele lengane encane ishintshana lento uphuphulele nomuntu wesilisa ngathi deka ngathi kwenze njani wathi umoya ingcwele sebekuzame nangengozi yemoto this year sisi usuke wacishwa basengozini yemoto kabili wathi umoya ingcwele iyabuya lento iloku inamathela kuwe njengomuntu asingakhulekisa sixoshi wheelchair efuna ukuba khona before December. By the way awukhulume nami before siqhubeke siye phambili. Ngiyakuvuma impela lokho kokuthi ngize ukuthi ngilale nesibani bese isikhathi ngathi nginganyani sefanda kwenzeka nje maduze. Lalela sisi. Kunento eyisimanga esazowenzeka kuwe okwakufanele yenzeke kuwe ngo2017 ujike uhlale nalento ungayikhohle. Wena sisi kwakufanele ulala ugqoka iphenti la ngaphansi livuke selikhunyuliwe ngendlela engaqondakala ukuthi kwenzeka kanjani. Ikhona into enjalo efuna ukwenzeka njengomuntu angathi ungalala ugqoka impahla uvuka ingasekho emzimbeni uzuyibuza ukuthi kanti yini lena eyenzakala wathi umoya ingcwele bayakuthwebula sisi. Uyakhuluma ebusuku wena mawulele ngoba kukhona into efuna ukuthwebula into engathi umqondo wakho. Jesus. Manje ngizenza njani bezimsizakala? Angisemuzwa futhi Alex. Ngingenzenza bezimsizakala. Uzosizakala ya. Ucashile ukhuluma imbozile kanje. Yeah. Bonke bayicashile. Yeah, so egcineni uzoshiya inamba so that uzokwazi ukuthi ufone. Siyabonga sikuthi Dumsani nawe Newcastle futhi ku 107.9. Dumsani eNewcastle sawona? Yebo sanibona futhi njani? Siyaphila mfethu. Ufuna ukuhlalelwa kumuphi umkhakha? Ngicela mkhulu angihlolela mkhulu njani mkhulu? Philile Khehlela kunjani? Siyaphila Khehla mkhulu manje ngicela ungibhekele lapha emsebenzini nasekhaya lapha mkhulu. Lalela ke baba. Mawuthe ekhaya umuzi wakho noma umuzi kababa wakho lona? One. Umuzi kababa lapha. Ima uzongicela umtshela nike mina ithuba ngikhuluma. Ngizokhuluma baba ngizokunika ithuba ukuthi ukhulume ne. One. Uma uthi umuzi kababa lo muzi one bhuti awubikiwe angazi ubaba wenza njani. Kukhona inyanga eyafika kulo muzi noma ethi zoqinisa ithema iphuma kwangathi kusala kwafisilwane. Uyangizwa ngithini? Ngithinta into ejulile manje ngoba uthe ufuna usizo kimi. Uma uthi wena bhuti akuhambi kahle kuwe noma emsebenzini I see a business. I wonder uthi kanjani uthi wena emsebenzini ngoba ngibona uyisebenza noma ngibona uhamba izinto zakho ishintsha nawe iphakama uba iboss unabasebenzi abangathi bangareporta kuwe. Uma usathi khona kukhona into eyasetshenzwa yazi yawuthinta into engathi amathuna njengomuntu angathi uthema ukhula wena bhuti angazi mawusakhumbula kahle 1993 kwakumhla ka7 August njengoba mina ngizalwa ngo5 August 1993 ikhoninja eyaduka baba masithi silandela ngomoya oyingcwele siyakhuleka manje lenja mayiduka yagcina ingatholakalanga ithi inkulumo yasezulwini iyabuya lento manje yanithwebula ithwebula inhlanhla kancane ngibona isithembu kuwe angazi ukuthi ubani lomkhulu wayenesithembu ekhaya kini engibona sivuka sizophila kuwe straight la kuwe mawusathi usekhona kodwa manje akulungi kahle intweni zakho. Kunjani impela nikhona mkhulu inja eyaduka mkhulu. Lalela 1993 uthi umoya ingcwele baba lenja yathi mayiduka August number 7 uzwe kahle but Alex kwathi ku September 20 Nkosi yami Jesus uthini kimi manje kuneselesele la ngene endlini ngaphansi kwetafula la goloza ukuphuma
kukhona umuntu owagula waphathwa zinyawo bekufanele ukuthi mawukhula nawe kube umuntu ongathi uhlushwa zinyawo kakhulu ngoba uma ngithi ngilandela kahle ngomoya oyingcwele kukhona umuntu oke wahamba wadlula emhlabeni kwangathi kutholakala imali ethuneni lakhe wathi moya impilo yenu bayithenga emathuneni namanje mani sathini khona khuluma nami ngizwe eish mkhulu kunjalo impela kunemali esayithola impela nanithengwa emathuneni nithengwa baba ngoba uma niyemathuneni ngithintwa ukuthi kuno 50 cents no 10 cents no 20 cents kwayimali eminyama ngathi mina le mali kwakuyani wathi umoya ngcwele kukhona umntwana obekufanele nithi mani khula phithanelwe ingqondo kube sengathi uyahamba yosizwa kube sengathi kudlula umuntu emhlabeni kodwa edlule ngento engathi stroke angazi ukuthi ubani lo wathi edlule emhlabeni ese uhlangothi lakhe lungasasebenzi kahle awukhulume nami ngive ayi leyo bomkhulu angiyazi kahleke leyo yomuntu kanjalo kodwa ngiyazile imali lapha emalibeni esinokuthi siyithole lapha sokubona Sunday Okay, so leyo selesele yona antsoke ayi nayo leselesele bese ngilibele nayo kuyenzeka leyo siyosaba nenkinga enjalo ukuthi libe khona kakhulu leli lakho lo sakakhulu leli Okay. So umuntu olalele uzokhumbula naye ukuthi kuke kungenisele endlini. So yini kuyisign engekho right? Lelana yabona iselesele liyangena. Yabona leselesele ngilishoyo. Lalikhipha amathe liphimisa nje ngililwa njengenyoka. Lalingekho normal, lalilikhulu lingekho normal. Lithi malikhishwa ligcume likhipha amathe njengenyoka. Kwakungalona iselesele kunento engumuthi eyayisebenza at that particular time. Sure. Indaba egagasini 0315373000. By the way, mawungena la and ubona hayi khona Khehlelezi akashayi khona usho ukuthi hayi akunjalo. Yabo mhlambe ekhuluma ngani ngendaba yemali ukuthi nayithola usho makunjalo and ukhululeke and usinikeze na feedback mhlambe ke wafona before wakuhlolela did it work? Noma mhlambe izinto ayishayekanga 0315373000 we are live by the way saying tata usbu from Waterloo Sbu Ndlovu shosho Sbu yebo njani siphilile mfowethu nangu uKhehlelezi ofisa abheke kuphi bheke impilo yami mfowethu ngifuna ngibhekele ngizwe no phela ngithi njengoba ngibuza mfethu ukuthi kuphi ngenzela ukuthi sibe specific ukuthi usho yini uyagula umsebenzi umshado ikhaya yabo Okay awubhekele between umsebenzi nezama relationship nasekhaya Okay usibuka ukho engizokusho kuningi Sibu in your family mawubheke emuva ubuyele emuva beka khona amawele Okay ngiyabuza I'm asking amna lulwazi kasikhathi ngiyangezwa ngasesathi ndaka lalelake mina mangikhuluma nawe manje ngoba ngikhuluma ngamawele akhona ihistory we do have into engiyipick up hayo la mangibuka kunento engivelayo la kimi ukuthi bekunamawele esayidini lasekhaya kubo kababa wakho uyangizwa ngithini uma ngikhuluma nawe manje ngibona ummese kuwe uphithizela kakhulu njengomuntu engathi ngithi mina ungabe sahamba kakhulu indawo zomnandi noma bengafika abantu bethi ake sihambe siyikhiphe ima kancane kunento ejwayele ukwenzeka ekhaya kini ngaso sonke isikhathi mase ku end of October kubheka ko November kungathi kunezinto ezimbi ezivelela umndeni wakini kunegazi okumele lichitheke uma ngikhuluma nawe manje ukhona umuntu osewadlula emhlabeni owake wazama ukuyothwala noma owayesebenza efuna ukusebenza ngesethwala wayenemali wathi umoya ngcwele lo muntu makadlula emhlabeni kwadideka wonke umuntu ukuthi kanti le mali engaka bekayithathaphi wathi umoya ngcwele kunento edlozini lakho manje engasasebenzi kahle njengomuntu angathi idlozi lena lisadonsi kahle wathi umoya ngcwele njalo manithi nenza izinto azenzeki njengomuntu angathi ngisho nemali ihlala iduka angisho ukuthi uyisebenze ngendlela engaqonda kodwa ngisho ukuthi uhlala ulahlekelwa imali unenkinga yokulahlekelwa imali uzusola abantu ukuthi bakuntshontshela kanti ikhona into ephile ekhaya eyiyona ethatha izinto kube sengathi namanje ikuvusela nezitha njengoba ngisho ngithi kukhona into eyimpahlo bekumele yethulwe layinini untshontshelwe yona wena maduze emalangeni ambalwa adlule wathi umoya ngcwele lento ayihambi kahle empilweni yakho ukhulume nami ngive leyo lento
yayona imali ngasho ukuthi iyaba khona kodwa iyashesha ukuthi isheshe ishabalale so ngifuna ukuqamba banga impahla la ngihlala khona kuye kwantshontsha impahla kodwa ezami ngehlanje bese ngekho ngalesi isikhathi ngingazi kodwa ngoba siqhubeka simali yeah Okay. kunento engiyikhulumile lapho Alex engifuna ukuthi ngibheke kuyona lo bhuti ngikhulume ngomuntu kukhona umuntu efamilini kwifamily relative oke wadlula noma ngeke ngimsho ngoba semoyeni maybe nabo bangilalele oke wadlula owayephatha imali noma enza izinto nidideka noma umndeni udideka na uthi lo muntu uzenza kanjani izinto kodwa ngibona into engathi lo muntu wake wazama naye ukuthi aphakamise into eyinhlanhla yakhe kwangathi akulungi kodwa njengamanje idlozi ekhaya kini cha alihambeli kahle kunina njengabantu ngisho nasebusuku amaphupho akho awekho mahle bhuti kodwa mangikhuluma nawe manje ikhona into engididayo baba kukhona ingane ephilayo onganene yakho nolokuclaim ukuthi eyakho yazi yajika lento manje kuthiwa ngikhombe kuwe njengomuntu angathi kunesalukazi esibuya kuwe manje bese ngathi nawe siyasola sithi no man lo mntwana angimboni kahle nawe ubumbuke ngelinyisi uthi no kodwa wami kodwa ngiboni kahle wathi umoya ongcwele kunomntwana ophilayo okungayena wakho wathi umoya ongcwele namanje mawungafika kimi yazi kunento esingafika sixoxe ngithi yazi kwenzakalani lana ngoba kunesiso kwafanele sireport ugcina uthi nawe hayi okunganani siyobona ngengane ithi mayisizela uthi hayi iyafana impela nami kodwa kube nenhliziyo ebuyijika ithi no akuyena wami lo mntwana awukhulume nami ngive yeah ikhona ingane umhlonishwa kuyanthusa baba kuyanthusa impela kodwa ikhona ingane esencane Okay. No, sibambe lana mfethu. Yeah, asibambe uyakwazi ukulokhuzana uthola uthe luka ngithi useduze nasemahlabathini. Can you imagine nje ukuthi 7:30 uzozwa indaba enje ukuthi bona ubuthongo buzofika kanjani but ungathola ukuthi mhlamba yabo akukho nzima njengoba sisabela alright sengiku Themba Pretoria sawubona Mthiyane. Yes sir wevu Khehlelezi la and uyahlola ufisa akubhekele ini akangibhekele ngekhaya ngibhekele yes nemabhizinisi. Okay baba uThemba yes baba uThemba uthi umoya ongcwele ngukhulekele khehla lami uma siloko sithi siyakhuleka nawe lana kukhona into eyintombazana noma kukhona umama owake wangathi uba nemiscarriage wangakutshela iqiniso kwangathi lento iyahlala ibuya kube sengathi beletha kuwe emhlane ngithithwa ukuthi baba kukhona umuntu manje obekufanele bese ngathi uhlangana naye waseZimbabwe kunegama noma kunomuntu ovukayo okufanele kube sengathi ngiyamfuna abathu justice wathi umoya ongcwele bangithi justice kunomuntu okufanele kube sengathi ulethe business ene mining phakathi azoyipropose kuwe kube sengathi namanje ugcina nawe kunomsebenzi owutholayo wathi umoya ongcwele izinto zakho ziyahlehla baba ikhona abantu abazazo kwayijeka ngibona ukhonjwa ngesibhamu bese ngathi ungehliswa wena wathi umoya ongcwele vele kuvuke enye into njengomuntu angathi uyafuneka emva ekhaya wena kube sengathi ukhona into ofanele uyoyibonga kahle emakhehleni angazi ugcineni ugoduka ekhaya ngoba kunomsebenzi okhaleleka kuwe njengomuntu angathi kunento ofanele uyoyibonga noma kunesalukazi ofanele uyosibonga kube sengathi ikhona into okufanele ngathi uyoyibonga manje uyakhaleleka emva kube sengathi kudala nawe wangathi ugcina ukuthi nami ngichitha into engathi utshwala ukhulume nami ngizwe ngeke ngawenza umsebenzi wokubonga mkhulu yeah ngo 2018 ngawenza umsebenzi wokubonga nokufaka amakhehla ekhaya yeah yebo yabona ke baba 2018 2021 manje kunento bathi usikhohliwe noma akasasikhumbuli kunento okufanele uphuthuma uyenze njengomuntu angathi ngithi kudala kuthiwa kudala kwagcina ukuchithwa insipho la ekhaya noma kwagcina ukuchithwa utshwala there is a business ezayo kodwa ngibona iza nomuntu ongathi umvenda noma waseZimbabwe ukhuluma ulimi engaluzwa esuke endaweni yase Witbank Witbank ezoyipropose kuwakunike athi no asibe sonke lana ndoda ngibona kunento ezoshintsha impilo yakho ithinta ama truck noma ithinta into engathi imine wathi umoya ongcwele ngabe siyayikhulekisa lento singayeki ngiyakuzwa mkhulu ya baba ekumele ngikwenze ukubonga amakhehla ubonga amakhehla khehla lami ngelinye ilanga mawufika eThekwini ufike futhi ngibuye ngikubusele futhi nangamanzi baba ukubona ukuthi wenza njani. Alright sibonga kakhulu ke I hope kuzohamba kanjalo and then anonymous no before that anonymous okay in other ways into ezinje Alex yilabantu abathi mabefika esigodleni sithi cha kunankinga konke kuhamba kahle
Oh so na kuyena isimo sakhe It's sinjalo. just nje ukuthi akahamba ubonga lela khehle konke kuhamba kahle. Oh okay so lokho siqalile ke ngiyaqala ukuzwa leyo. Okay ngicela Ngiyabonga mkhulu. iyakhulula leyo Themba. Yangikhulula kakhulu. Oh okay manje ke phela ngikulomsebenzi ke ngoba nana ngangithola i-commission mase kunjalo manje ngise business nel wrong siyabonga sure alright ku anonymous now enanda anonymous use kwindaba sabona bhuti yebo bhuti ya hayi siyaphila yes sir yebo ngibuyela ukuthi ngifakhehlelezi la bengicela nje ukuthi ngeke ngihlalele ngekhaya nje ngekhaya uthi umoya ingcwele baba mawusathi ufuna ukuhlolela ngekhaya lakini okokuqala angifuna abantu enihlala nabo noma ngifuna abantu ngomndeni ngibona kuxatshanwe ekhaya noma ngizwe umsindo ekhaya njengomuntu angathi namanje kunomuntu noma nina yazi ngizwa kukhala isigulo mangikhuluma nawe njengomuntu angathi kunobungoma noma kunobudlozi obuvuka umsebenzi wabantu abadala okhona ophilayo kodwa enihamba niubalekela angazi mina ubani wayisayona ekhaya njengomuntu angathi ngagqoka ijazi eligreen ngiphithizele phakathi ekhaya wathi umoya ngcwele kunamandla okuthandaza njengomuntu angathi ngathi mina kanti ubani lona wathi ishona owayithi mayilala njalo aqala bangumsindo athandaze phakathi ekhaya wathi umoya ngcwele yazi kukhona lento ebuyayo khehle njengomuntu angathi izulu ekwakufanele bese ngathi lingena ekhaya kodwa ngomnyaka edlulile back to wathi umoya ngcwele 2012 kunezulu okwakumele lingene kabi lidamage ekhaya wathi umoya ngcwele njengamanje imisebenzi ivalekile angiyiboni imisebenzi kulelo khaya njengomuntu angathi ngisho imali iyabaleka ukhulume ngizwe yebo ifanele impela lelo doctor yabona nje nasekhaya kuyinkinga nje ngoba enhlanhla nje kakhulu nje okay hayi ngoba sekasegcineni uzokwazi ukuthatha ke inamba seseka ikasegoqeni so now ngizwe njenga lo bhuti befona uSepretoria and nabanye base Newcastle and when useThekwini so it means ukuthi abantu kufanele beze eThekwini noma unazi indawo iKZN yonke by the way ngine chemist ngiyazama kuyo yonke indawo ukuthi ngifaka ama chemist ukhona engisanda kulivula eMnambithi eLady Smith laphana shop number 10 ku Alexander Road shop number 10 kunelinye engisanda kulivula ePorchepstein ePorchepstein phezulu nje address yakho ngikhohliwe but okay so kodwa ke ukuhlola khona weekly so ndawo ukuhlola yabo nje njengoba ngiqeda manje I'm driving to Joburg kusasa the whole day ngifike eJoburg ngiqala ukusebenza ngo12 ebusuku kuze kube next day intambama ngisebenza ubusuku bonke nemini then Sunday abantu abangakhohlwa sikwi fasting manje sifastile up until sizoyikhulula ibhandi lethu end of the month kunenkonzo lengene ekseni esithi Prof yasekseni abeze bonke abantu dilika all over beze enkonzweni sure yeah Sunday alright sure inamba ke uthola kanjani uKhehlelezi inamba ngizocela ukuthi ngiqale ngelandline 087 550 1177 noma uthi 072 1234 976 noma uthi 063 051 7641 yes ekugcina and then YouTube yami it's Dr. Khehlelezi Instagram with Dr. Khehlelezi sure no asibonga kakhulu ntomantomana uthi bekanye nathi and mawuthi mhlawumbe lo hlelo awuluzwa kahle kumbe mhlawumbe ngomunye wabantu abafonile mhlawumbe kubanjwa ama nerves awangayibamba kahle don't worry ungaya nje kwi app uzofica i-recording yalo luhlelo phela zonke indlela besizenza earlier on we had the MEC ka education so zonke inhlelo nje zegagasi engizenzela kwindaba yakwazi ukuthola podcast yakhona and you watch this kwi app Gagasi FM and na ku YouTube as well Indaba special open line on Mondays at 7 talk to Alex Indaba